Yaphisake manazana bengayekelelani. Omunye mayephuma endleleni imboyisa. Manazana awutheni ikholo malonile. Lona ngendlela yakholwa. Anongamthushi bantwana elandleni. Anongamthushi bantwana izinto ngishona. Kodwa nehlala nelibiza nhlangana lophansi. Ebese niyakhuluma nalo neliboyise ngomoya wakholwa ngoba ayekusiza uNkosana esontweni. Okuyesiza ukuba nisakhane. Ngoba futhi uma uxosha loyo muntu ummisa esontweni. Naye inhliziyo iphatha kabuhlungu. Kodwa baphatha kabuhlungu yilabo abamthuma la ekhaya uthi hamba usikhonzela kwaShembe. Ngoba bakuthuma nje bathi hamba bakhonzela kwaShembe sebefile induku labekhona. Induku labekhona. Bese bebona bebheka ingane yabo engase bayithume. Ubani bakhonzela kwaShembe. Bese bethola wena. Bese uba nebhathi ke bese uyamiswa esontweni. Ngezinto ezithize. Bese lekhala isililo. Ebenga nakuthulisa umuntu. Njengeyilwane. Inyamazana ezihlala edini. Ezakhala yathi mayiba wona mhlawumbe sizoshonaphi. Ukukhona umisa umuntu la esontweni oyinazareti mayiqobo wonke uNazaretini. Alokho lapha sinibuyisana. Ngomoya wakho.